UNkulunkulu akakulonde kubusise. Igama nguPastor Welington Afrika. Inamba isense uma uyimember ye-channel kuphela. Kusuka ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama uyafona awuWhatsApp. Ngama-weekend ngiba busy, Sunday kusuke ngisesontweni ngingafoni. UNosisa Thabethu sawubona, ngisacela ukubuza uma uphupha uthenga amafutha ngemali emhlophe o-R2 kubuye ushintshe o-R2 futhi, ngiyabonga. So kusho ukuthi la uthengile ngemali engu-R2 kwabuya phinde abanye o-R2 abaningi. She was using R2 coins to buy that oil and she got back R2, a lot of R2 back. Yayibona? Inhlanhla. So number one, ngokujwayelekile uma uphupha uthenga noma beyini-ke, uma kuwuphawu oluhle uma ubuyisela ushintshi noma kubuyiselwa imali eningi emhlophe, lokho kusho ulindele inhlanhla nokubusiswa ngenzuzo, umholo ofanele nokwanele, noma-ke sukuzothola umhlomulo ongcono okanye umklomelo omkhulu. UJobe futhi uverse 10, uJehova wambuyisa uJobe ekuhluphekeni kwakhe. Ngalo 16 verse 5, kuza kuthi ngosuku lwesithupha balungise abalungisi abakungenisileyo, kuzawuba ngokuphindwe kabili kwalokhu abakubutha imihla ngemihla noma abakubutha imihla ngemihla. Two, kwesinye isikhathi uma uphupha uthenga, uphawu oluhle uma ubuyiselwa ushintshi noma ubuyiselwa imali. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka kusuke kukhona okuzohamba kahle ngakuwe ngakwezomnotho, noma-ke kuzohamba kahle ngakuwe kwezomnotho oza kuwe, kungaba imali oyiholayo noma yinoma beyini, kodwa suke kukhomba ukuthi khona ongahle kuhambele kahle ngakwezey'mali. U-Isaya 6:7, esikhundleni sehlazo lenu niyakuphiwa ngokuphindiweyo ukujabula kuyakuba isabelo sabo, njengalokho ezweni lakubo bayakudla ifa ngokuphindiweyo, intokozo engapheliyo ibe ngeyabo. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha uthenga, uphawu oluhle uma ubuyiselwa ushintshe, noma-ke omunye angathi uma ubuyiselwa imali. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka umthakathi wehlulekile ukuthwebula ubunhlanhla futhi ibe sibuya-ke ngokuphindiwe inhlanhla yakho. UZakhariya 9 verse 12, buyelani enqabeni ziboshwa esezinethemba. Namuhla ngiyanitshela ukuthi-ke ngiyakubuyisela kini okuphindwe kabili. Siyabonga, besibheka la ukubuyiselwa imali, uthenge bese kubuya imali eningi ewuhlweza noma bengangamaphepha, kodwa nje la besibheka ngoba bewuhlweza lolu lwemali emhlophe. Be blessed. Siweni phansi namadolo, sikhuleka kuyo Jesu.